Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngezinto eziwu-3 amaNazaretha angazenzi ekumele ngabe bonke abantu abansundu, abantu bamngoni noma abantu ekumele ngabe nabo abazenzi. But before sifike lezo zinto eziwu-3 kunento engifuna ukuthi ngiyicacise kahle. Some people they think amaNazaretha noma inkolo yamaNazaretha is just a religion, inkolo njengezinye izinkolo. UbuNazaretha akuyona inkolo, indlela yokuphila. Thina abantu abansundu sanikwa indlela eziwu-2 zokuphila, ubuNazaretha enye yazo. Sanikwa indlela eziwu-2 zokuphila thina abantu abansundu abanonwele, njengoba kuthiwa sabantu sanikwa indlela eziwu-2 zokuphila. Iziphi lezo indlela? Number 1, sanikwa isintu. Ngobani? Savela ngokhokho wethu uNtu, ingakho kuthiwa abantu baphila isintu. Mina ngumuntu. So sanikwa isintu. It's not ukuthi uyasithanda awusithandi awuhambiselani naso. Indlela ekumele ukuthi uphile ngayo ikwahlukenise from ezinye izizwe ngoba wena ongokhethekileyo. uNkulunkulu wafunga ngawo wathi abami ngizobabona ngokuthi baphile ngesintu. Indlela yokuqala leyo eyavela ngokhokho wethu. Indlela yesibili eyavela ngokhokho wethu nemazi ngokuthi uIsrayeli, nge-information yamanga le bhalwe eBhayibhelini, igama lakhe ngempela umngoni, sabangoni thina. Leyo ndlela ke isingoni, abangoni, iyona ke leyo ubuNazaretha, because i-based kuma-10 commandments, i-based kwimithetho eyishumi. If you check amaNazaretha ubuke indlela aphila ngayo, even nomthandazo wakhona wesabatha kakhulukazi ukhuluma ngemithetho eyishumi. Right? Indlela yokuphila le ekumele siphile ngayo. It's not ukuthi mina angithanda ukukholwa lapha. Wena unendlela eziwu-2 zokuphila, indlela kaNgoni, indlela kaNtu, indlela yesintu. Now ake singene kule topic yethu ke. Nazi ke izinto eziwu-3 ekumele ngabe awuzenzi njengoba amaNazaretha engazenzi. Ukushiya ukuthi ukhonzaphi, njani, uthanda liphi isonto, ithiphu nje le. Number 3, lento yokugunda ekhanda. Akumele ngabe uyagunda umuntu nje. Akumele ngabe uyaligunda ikhanda ushaya umbungculu noma ufaka le nto lezifakwayo. Akumele ngabe uyakwenza lokho. Umbuzo uthi why ngamele ukwenze lokho? Ake sibuke la. Now uzobuza wena ukuthi hayibo, njengoba ngisuke ngiyimumbi nje mengineyinwele, angithi phela watshela ukuthi umumbi uneyinwele, watshela ukuthi zi-untidy, yabo, ziwubunuku. And yakukholwa nawe lokho ukuthi ziwubunuku inwele zakho, ingakho uyigunda zonke, ingakho ufaka izinto ongazazi emakhanda ukukhavele inwele zakho ngoba usukuthi ufihla ihlazo. Ake sizwe ukuthi why ngamele uyigunda inwele zakho. Kuthiwa lana izinwele zilanda imelanin phezulu elangeni bese ziyifaka ebuchoshweni bomuntu ukuze ingqondo yomuntu onsundu izosebenza yandelwe ubuhlakani. Right? Ama-electromagnetic field enza ingqondo nemizwa kukhululeke. Now ake sihlaziye kahle-ke le. Kuthiwa izinwele zilanda imelanin. Into ekumele ukuthi uyazi ke thina siyinzalo yelanga. Yonke into lemhlabeni nature idinga ilanga. Yonke into ela emhlabeni edinga ilanga inemelanin. Imelanin sithola kuyilanga. Ihlahla zinemelanin, inhlabathi inemelanin, umoya osuphefumulayo unemelanin, amanzi anemelanin. Right? Umuntu, abantu abansundu banemelanin. Njengoba ukudla esuke sikudla kuphuma ehlabathini nakho kusuke kunemelanin, kuyasiricharge okuphuma ehlabathini. Ingakho ukudla okuprocessed ukusigulisa ngoba kusuke ngenayo imelanin.
Iy'nwele zakho zilanda imelanin elangeni, zifake ebuchoshweni bakho ukuze ingqondo yakho izosebenza yandelwe ubuhlakani. Bese uyafika wena ngoba ufuna ukuba muhle uyigunda zonke iy'nwele zakho. Akumele ngabe uyagunda umuntu. Bese uyafika wena uzofaka lezi zinto ongazazi, o-Indian hair no-human hair, uzobafaka phezu kwey'nwele zakho zendabuko ezinhle ezilanda imelanin. Yabona, ngake ngasho ngathi umuntu uyafana nesihlahla. Isihlahla sinamahlamvu, umuntu uney'nwele. Iy'nwele zilanda imelanin elangeni izongena ebuchoshweni. Amahlamvu esihlahla nawo alanda ini? A-receive sunlight, a-receive melanin. I-sunlight, leyo sunlight iyona eyenza isihlahla ukuthi sibe ne-process ekuthiwa i-photosynthesis. Yilapho khona sesiconverter le light ukuthi yenze ini? Yenze ukudla okuzophuma esihlahleni. Isihlahla silutho ngaphandle kwamahlamvu. Nomuntu naye kubalulekile abe ney'nwele zakhe. So akumele ngabe uyagunda uma kuwukuthi uwumuntu noma ufake izinto phezu kwey'nwele zakho. Ake siqhubeke nayo siye ku-number 2, siveze okunye engamele ukwenze angakwenzi amaNazaretha. Uthi number 2 ukufuya inja. AmaNazaretha wayifuya inja. Yazi ngobani? Aphoqwe ukuthi aphile ngale ndlela eziwu-2, indlela yesintu, indlela kaNguni. Le kumele ngabe bonke abantu abamnyama baye indlela yokuphila, akuyona inkolo, indlela yokuphila. Right? Awayifuyi inja. Ngiyazi uzoshoko, inani inja because my puppy is so cute. Uyayazi inja ivelaphi? Inja uyayazi ivelaphi? Okay, ake sikutsheleke. Abelungu emva kokuthi benziwile iscience ekuthiwa uYakob, right? Bathi kusebeyile sizwe sabo lesabelungu baya eMecca sebebuyela khona ngoba babesuke khona uyise wabo wayesuke khona ebasungula belungu, right? Bathi kusebebuyela eMecca eSaudi Arabia inkosi yakhona yabaxoshela endaweni ekuthiwa ise-Caucasus Mountains, right? Ikephi lapho e-Caucasus Mountain le e-Europe la abahlala khona for 2000 years. Babephilisa kweyilwane, right? Behamba ngeenyawo zu4, beney'boya, behlala nezilwane. Ilapho ke la khona abakha ubungani nezinja. Izinja zisuka kuma-wolf. Okuyibuke nje nezinja ezinye zibukeka njengama-wolf. Izinja zisuka kuma-wolf, right? Angazi ukuthi yini wolf ngesiZulu, kodwa izinja zisuka kuma-wolves, right? Zabe seziyadomesticatewa ngokuhlala nabantu, zalokho ishintsha kancane kodwa zama-wolf izinja. Now i-wolf idume ngani? I-wolf kuthiwa iyakwazi ukuthi i-track i-ghost iphinde ibulale noma inxoshe. Yini i-ghost? I-ghost ingahlukana kabili. Khona i-ghost yomoya ongakhululekile, kuzoba khona i-Holy Ghost. Ake ngikutranslate ngesiZulu. Khona idlozi, khona ithonga. So inja iyayixosha i-ghost. Kungaba idlozi, kungaba ithonga lakini. Wena umuntu nesintu, unabantu bakini, ubuyishisa impepho, ubuye ukhulume nabantu bakini, ubuye ubanxuse ukuthi abakuvakashele kodwa ufuya inja. And then you ask yourself, yindaba ngenzeka impendulo. Yabona i-wolf uma sibona i-ghost yazenze njani i-wolf? Ngisakhuluma nge-wolf, angakaye njeni. Ishaya umkhulungwane yenze lo msindo wayo, isuke ibona i-ghost ke lapho. Right? Inja nayo iyawushaya umkhulungwane exactly njenge-wolf ngoba into eyodwa isuke ibonani lapho. Kungenzeka ukuthi abantu bakini, okungenzeka futhi ukuthi idlozi. Ithonga ke ethiwa ligeziwe sokwabantu bakini abagezekile, idlozi basuke bengagezekile. So wena as umuntu okholelwa esintwini kuba nzima ke uma usufuye inja, kodwa futhi uzogcina izimfanelo zabantu bakini abadala la, right?
Ake siqhubeke nayo. Siye ku number 1. Yini ongamela ukuthi uyenze uma umuntu angayenzi amaNazaretha? Number 1, ukudla ingulube. Uma umuntu nje akumele udle ingulube. Ngazi, hayi umnandi ingulube, ngeke ndidlala amaNazaretha thina, ingulube emnandi. Khona omunye owazi waqhosha wathi, "Ofana nengulube. Ingulube izonda amaNazaretha wonke kodwa ikhuluphele." Ake sikutsheleke ukuthi why ingamele ukuthi udle ingulube. Amasonto nje angampela awayidli ingulube. AmaSulumane awayidli ingulube. Why? And they even make sure ukuthi kumele isitolo sibe halali nani ingulube nje. Akumele ingene nangephutha. Why? Ingulube siqala sikutshele ngayo. Muyibuka nje. Ngiyabakutshela phela belungu. Angithi bafuna ukuthi uyidle wena. Inamehlo omuntu. Okuphindela lokho. Ingulube amehlo ayo umuthi olithuba ukuyibuka. Inamehlo omuntu. Ingulube inama organs omuntu. 2, uJesu njengoba kuthiwa wakhipha amadimoni, acela amadimoni ukuthi sicela ukuthi silahlele engulubeni. Yindaba ayekade kumuntu athi ongenana silahlele engulubeni. And kunamahebezi angifuna ukisho ngo ukuthi le science siyakha belungu ngathi experiment yayo le ingulube eyafeyile, and buka isikhumba sayo sinjani. Angisho ukuthi ngithini. Kunamahlebezi ukuthi ingulube i-experiment yale science siyakha belungu. Buka isikhumba sayo sinjani ingulube. Right? And kunamahlebezi futhi athi kungenzeka ukuthi ingulube it's some form of abantu abathizi abaqalekiswa. NoJesu amadimoni wakhiphela kephi? Ezingulubeni. Okunye kumele ukuthi ukwazi ngengulube. Ingulube idla noma yini. Ingulube iyayidla ingane yayo. Ingulube iyakwazi ukuthi ikhiphe udoti wayo ngemumva bese iphinde udle futhi. Unuphi ayi mnandi ingulube emnandi. Ngeke ndidlala amaNazaretha thina le mnandi kabi ingulube. Ingulube abantu bengayidli. That is why labantu athi ngabasha igama la kodwa kunabantu ababona ukuthi ingulube ayidayiseki. Then they created breakfast. Abantu thina okhokho bethu bebefasta. They feasted and fasted. Bebedla kanye ngosuku. Bebedla ntambama futhi. Whole of the day bebengadli, bebedlela ama fruits nje bephuzela amanzi nani. Right? Then osiyazi they created lento ekuthiwa breakfast. They wanted to push ukudayiswa kwengulube, bacon and eggs. Bacon and eggs is good for your breakfast. Then they pushed lento ingulube, bacon and eggs. Kuthiwa it's the most important meal of the day. Bacon and eggs. They had a campaign ukuthi bayiphushe lento. Then abantu baqala ke bayidla ingulube. And uma kupushwa into kuyaziwa ukuthi obani ama-consumers. Ama-consumers abantu ngoba baningi, abantu abamnyama. Yonke into iphushela kubona. Le ngulube njengoba idla yonke into, idla ingane zayo, idla ngisho udoti ukhipha wona iwudle. Ukhipha udoti iphinde udle. Idla umuntu. Khona i-owner nje eyabane heart attack bathi befika khona ingulube esimdlile. Ayinayo isystem strong yokudetoxa. Okusho ukuthi udoti omningi udla usala kuyona. Bese uyafika wona mafu ingulube emnandi. Akumele ngabe idla ingulube umuntu. Okunye ongakwazi ngengulube. Nayibona le ndoda levele la enzansi igama layo kuthiwa uJoe Metheny. Ake sizwe ukuthi kuthiwani ngayo. Joe Metheny was an American serial killer who confessed to murdering numerous individuals in the 1990s and claimed to have mixed the flesh of at least some of his victims with beef and pork to sell as burgers. Okay.
lo muntu umbulali owabulela abantu, and ekubosheni kwakhe wakuveza waconfess ukuthi wayebulela abantu bese ukuthi inyama yabo abantu ayimixe nenkomo nengulube. Enye into ke bengeke bakutshele yona ayiconfessa, waconfessa ukuthi inyama yomuntu it-taste exactly like ingulube, and akuyena yedwa, akunabantu la ababedla abantu, and they claim the same thing ukuthi inyama yomuntu injengengulube. Ukhumbule ngithe ingulube inamehla njengowomuntu, ngithe ingulube inama-organs amuntu, bese uyafika wona emnandi ingulube. Ucathi indaba amasonto asirious engayidli ingulube? Ucathi yindaba kuthiwa ayikho clean for wena? Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga kakhulu.